South Africa sinibingelele ngane zakwethu namhlanje kumsombuluko umhla ka-16 June okuyinyanga ekwazalwa ngathi thina-ke leyo safika nathi kuyibhelu nje sika-June. Cha bafowethu siyanibingelela nje namhlanje-ke sesingapha eNetcare Mhlanga. Siyabonga nje kakhulu singenhlanga ithulini ukubonga nje uhulumeni wethu KwaZulu-Natal emnyangweni wezempilo kanye nokubambisana nesibhedlela i-private hospital iNetcare la khona kuWalwande namhlanje-ke okuyena-ke ozokwenziwa lolu qhaqha azokwenziwa lona kusasa. Impela-ke usengenile Orlando nangu nje nimbona cha shongo yabo unomama-ke la sawubona ma. Sanibonani bhuti ninjani? Sikhona Siyaphila. Seze safika la. Siyajabula siyabonga kakhulu. Sisingenile namhlanje Netcare Mhlanga bayamqala kusasa umfana bayamenza operation. Nangu sedwetshiwe lapha. Wathi sathi sale boy. Bamdwebile benzela ukuthi kuthiwa angagezi namhlanje. Sebemthathile namagazi ke bathi operation bayiqala kusasa ekuseni. Okay. No, zibongele nje ma kubantu base South Africa nemthandazo. Sibonga kakhulu nkosami South Africa yonke. Ngibonga kakhulu nkosami kubhuti uMdungu ngoba kubane bengekho ngaba sikho la sikhona. ISouth Africa nje yonke siyabonga kakhulu into enisenzele yona namhlanje umfana kusasa uyayiqala operation. Siyabonga kakhulu. Boy. Uthini? Khuluma ufuna ukuthini? Ngibingelela khona abantu bayathakatha umzilipha. Yeah. My first welcome umzilipha. Yeah. Azizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule. Okay. Manje ufake nefoto lakho? Yebo. Sithemba uNkulunkulu uzoba nawe. South Africa nje mina njengenhlangano ethuleni ngizwakala ukubonga kakhulu ngoba thina abantu ehluphekayo siyabukela ama-private hospital sibuyele kude sisaba nokudlula kona because sazi ukuthi abantu abanemali abayakubona but-ke kulokhu siyafunda nathi ukubona ukuthi noma bekhona kodwa bayakwazi nabo ukuthi balekelele kulabo bantu abahlwembe abangenamali ngoba uOrlando noma wakhe bebengeke bakwazi uku-afford ukufika kule ndawo yona but ukukhombisa ukuthi nohulumeni wethu babambisene nama-private sector ukuze sibe la sikhona namhlanje kungenxa ukuthi iNetcare Private Hospital nohulumeni waka-Health KwaZulu-Natal babambisene kule operation yakhe uOrlando ngoba kube ibona uhulumeni Chief Albert Lithuli Hospital kwase kuba yona ke Netcare bebe wenza wonke ama-test ka-Orlando nama-x-ray and everything but-ke sesafika la sikhona namhlanje ukuthi i-operation izokwenziwa ngapha. Siyabonga nje kakhulu kwi-management yala Netcare Private Hospital nakhona futhi uhulumeni nabaphathi abakhulu besibhedlela inkosi Chief Albert Lithuli ne-management yakhona siyabonga kakhulu njengenhlangano ethwele nje sithi sizwakala sokukhulu ukubonga siyathobeka. Maka-Orlando? Yebo bhuti. Siyasibekela uNkulunkulu-ke ma. Yebo kunjalo Nkosi. Yebo. Siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle uNkulunkulu ukhona. Yebo. No, siyabonga. Abantu baye bangazi aba-understand because sesingaveza izinto eziningi kakhulu but-ke kunama-case nje ambalwa engizowaveza abe successful njengoba nilapha eChief Nkosi Albert Lithuli kunomfethu olapha nesibhedlela njengamanje owayeze kuthini wayenenkinga la eqolo lakhe wayevele into evele nje yabakhulu abayibholela ngemuva weza kuthina kaThuleleni kumanje usehlenziwe enkosi Chief Albert Lithuli ulapha kumanje ulinde discharge because useyakwazi ukuhamba. Siyabonga. Nodadewethu lo wayenenkinga yomqala naye futhi weza kaThuleleni ngenhlanhla-ke abantu ababuka ithweleni baningi uyabona efunda nabo abantu sibodokotela bamthatha futhi wayohlinzwa esibhedlela sikahulumeni esilaphana eBrick City. Nakhona kwaba successful operation yakhona umhla ka-3 nje inyanga ezayo sizobe sihambisa usisi lo onenkinga ovela amazinyo la enkosi Chief Albert Lithuli okhombisa ukuthi uhulumeni uyakwazi ukuthi asebenze ngempela lekelele kulokho esuke sikuveza abantu abangalahli ithemba uhulumeni ababekezele uma uNkulunkulu evumile kuyokwenzeka njengoba naKorlando sesafika la besingazi ukuthi izolo sokumashona ngapha kodwa uNkulunkulu belazi kusasa sila sikhona ezama ukuveza ukuthi kokuncane esikwenzayo nathi umehluko baba khona abantu abanenhlanhla bakwazi ukuthi basizakala. Yebo kunjalo. Boy. Mina sengikubona nini? Ngikubona nini? Ufuna ukubona nini? Siphume sekungekho.
ngeke uphume ngekho manje basekhaya nabasebenza bafuna ukubona ithuleleni onesi bathi yena onesi awu bebekhala kabi kusami sizeleni sonke bebecathi sizofakwa yininzi hayi cha no siyeza sobanika nje nabo nje ithuba lokubabonga kakhulu imanagement la ekhaya nabasebenzi bonke nje angeke siwadla amandla abo nenhliziyo zabo ukunikela kubantu abahluphekayo no siyabonga futhi nemathina sesiyozwa ngani mhlambe kana yebo South Africa siyabonga ngane zakwethu nibe nje nosuku oluhle emakhaya siyanthanda nithande kahle emakhaya siyabonga kakhulu South Africa yonke siyabonga yebo siyabonga Alon soba right again so hamba manje ngomsombuluko uhamba naye sesekhaya eBergville bazosilanda okay yo sizohamba ngithi seBergville ufuna ukuhamba ngani nge-aeroplane bathi yebo anti anti wazojabula yazi wazojabula yazi anti ngwenya timande ka-anti bantu saba nokukuthinta yazi ngisaba nokukuthinta ukuthi akhulume anti wakhe ngizophuma nobabili soyithu hayi wona anti wangakubeka bazobuya nabo bazokhuluma futhi okay sizobuya ngithi nayo no alone angithi alone wena ufuna ukuhamba nini no-anti ngomsombuluko okay u-anti akuphathele ini awazi ngizophathela amabhanana namadanoni angithi nanokunye wena uvela uthi awazi why uvela uthi awazi alonto ngicabangele mina ngithi okay anti yakuthanda yazi siyakuthanda kakhulu angeke sisakhona ukulinda ukubona ubuye ekhaya okay yo ngizophuma ngikuthengele ini bayavuma ukuthi ngithengele ngizokuthengela amajuice yazi alright ke mfana ka-anti za Hello, I've got your welcome, baby. See, this is gonna help you to walk. Okay? Bakwenzele kona lokho ukuthi uma usukuma ubambelele la uhambe uye toilet yabo kuzoba lula khona sizohamba siye ekhaya ngoba sekuqedile mama mkhulu hey boy ufana ke bamkhulu high five iso kunjani alright akasajabula ngisaba nokukhaka phela omkhulu ujabule kanjani boy siyabonga sesiwami saphothi uyazi mntakama yabo sesibhekile muhle unkulunkulu yazi muhle unkulunkulu akalahlani vele gcineni Ilethi visitor. Ngwenya. Ilethi visitor. Ajabula Alonso. Ninjani kodwa? Siyaphila. Ilethi visitor. Uyamazi lo bhuti? Ngwenya. Uyamazi lo bhuti? Nangu ubhuti Ntando. Abhekele Futhi Ntando njalo. La usajabula. Ngizenzela nangu ubhuti Ntando. Ngwenya. Nangu ubhuti Ntando uzobona wena. Dlala game fun. Fana. Zophola fana yazo. Uzophola Ntando ukuphathelele amakhekhe nemoto nejuice. Yo, siyabonga.
Ngiyabonga uNtata. Shap mntwana yami, shap mntwana yami. Ngihamba nawe nje umbona uNtata. Cha. Alisekho ibread. Kodwa wabona khona. Khona vele ngaphambi nomntana mzosizakala, umntana usizakalile. Hawu. Jongo. Ejabula ukubona. Yeah. Yafana. Anti shathi ngizobuya izolo. Yeah. No, Ntando bese ubona intwana mfethu just support nje. Vetha vethi inkulu lento eniyenzayo Thuleleni TV vetha. Yabona nje njoba besho babona mina. Yeah. Singabo namhlanje vetha. Nethemba lakuwe. Abantu nje abasizakala impela. Yebo. Basize bhuti Mdu bebe baningi obasizayo bafa uNkulunkulu nje akupha amandla baba. Hayi, masaphile nje sozama mfethu. Nami Ntando uthini Manje intwana izoze bazoyikhipha nini? bathini? Udokotela uthe uzobuya kusasa kodwa kahle kahle uthe bacabanga ukumkhipha Monday. Uzoba seluleme unaluko. Yeah. Shuthi Blackville nje ingalindela. Yeah. Ngalindele eBergville ngomsomluko. Yeah. Siyabuya siyekhaya. Yeah, recover. Ingwenya uzobile emanzini ingwenya. Izobile emanzini ingwenya. Ayithi ubhuti uMdumo efika ekhaya sizofika simnika isikabhu lesesikhulu noma imbuzi. Ngoba nobhuti uzofika le ekhaya eBergville azokubona. Una ngeBlackville. Nasesikoleni sakhe entombani. Blackville manje kanje. Kodwa Hayi phela lapho sobe sesikwelekile sesenze nomphako. Usiphathele nobhuti uNtando. Nobhuti Ntando afike na. Yebo. Sesijabu sobe sinilindele somema namangwenya wonke azonibona umsebenzeni wenzayo omkhulu kangaka. Uthi uNkulunkulu anibusise shem nabanye nibasize njengoAlondo. Basizakala. Yebo bhuti uNtando shem. sizozama. Yebo. Shuthi ngomsomluko amabombo mfana bheke emakhaya. Ebheke eBergville. Iy'ntabeni zimhlophe iy'ntaba manje. Besawubheka Ikho. no siyabonga siyabonga. Asibonge kakhulu ke ntwana mobe grand. Shap Yebo. shap mntwana. Cha siyazibonga nje njengoThuleleni ngenza kwethu siyabonga nje umntwana uyarecover South Africa niyambona. Nanga umntwana uyayirecovela yabo uyakhula. Siyabonga nje uNkulunkulu esithwalile azosibeka la sikhona. Ndekungijabulisa kakhulu mina ukuthi uprofessor Sangikhohlisa isibongo sami Professor bani? Madara, yes, one of the best in the country that have. And ngibonga kakhulu kwi-management yalapha ekhaya ngempela ngoba if bekungeyona ngabe mhlamba sikho la sikhona. Kanye nohulumeni ngoba uzokhumbula maka Alondo ukuthi kwasuka after senze interview yini. Yeah. Sangena senze okhosini. Kahle kahle kwafona iNetcare yaseGoli. Yebo bhuti uMdu kunjalo. Yes, so ngibona bathi ke balibonile udaba lika Alondo basacela bathi basenda ama details lakhe ngithi. Yebo bhuti. Ne-bank statement e3 month ne-ID. Yes, ba-check ke baseke ukuthi bathi hayi bazokwenza ukuthi kube eseduze kwi-province. So ke nje kwi-entire board of management nema board of directors yaka Netcare in the country siyabonga kakhulu njengenhlangano eThuleleni. Siyabonga enikwenzile sithi nje uNkulunkulu azanibusise nikwenze nakwabanye. Siyazibongela nje kakhulu sisazoyenza nathi kahle kahle i-media statement yabo lencwadi yokuba acknowledge nokubonga kakhulu bebambisene kakhulu nenkosi Albert Luthuli sibedlela singabakhohlwa ukubabonga manje nabo ukuthi ke bawenze onke imizamo abayenzile kwaze kwaba la sikhona sisi. Ikakhulukazi udokotela uSibiye olapha e-ENT. Siyambonga kakhulu yasisishem Ave Nozwelo. Yabona nje. Cha ngisawube ngichaza ngaloya muntu esimanje hayi isibedlela eChief Albert sinodokotela lapha. Sinodokotela lapha. Yabo. Yebo. Siyabonga nje mama sesonibona ke kusasa thina. Yebo. Ngwenya. Bula. Ngithanda kulokho khala mangithi yabo ngoba uyazi angithi ngiyafika. Mtshela ukuthi usaze eBergville esikoleni sakhe entombani. Andlule ekhaya kaNgwenya ngithi. Uyofika sisenze isikabhe esikhulu. Uyiphuzile icrash ijuice? Uyiphuzile bhuti. Okay. Na kulungile Ngwenyama. Qa, sharp ke ntwana. Yabo, South Africa siyabonga. Untanda akeza ngale shaya isithombe la.